Awusinibingelele sinamukele kaSindla Mkhulu Nogada. Bonke abathandi baMkhulu Nogada nabalandeli baMkhulu Nogada siyanibingelela, siyanimukela. Abaqalayo ukungena kuleli khasi sithi namukelekile, ni-like niphinde ni-subscribe ukuze nangelinye ilanga masiphinde sifake amavidiyo nikwazi ukusizakala. Namhlanje-ke akukuningi kakhulu futhi njengenhlala yenza. Namhlanje sizokhuluma ngokuthe ukwehluka, sizokhuluma ngezinto zokuphakama, izinto zokuphila, izinto zokuvika, okuyinto engingakhonzeli ukukhuluma ngayo kakhulu ngoba abantu sebechaze kwakuningi ngalolu hlobo lomsebenzi noma ngey'gubhu. Okumangazayo ukuthi kube kuchaze ngisho abantu umuntu ongakaze asikhande isigubhu noma asi-own-e kodwa uchaza akhiqize amagwebu nesigubhu. Lokho kuyiphutha bakwethu ukuthi uchaze uzugamanxe ngento ongayazi, ungazange uyiphathe, ungazange uyikhande. Ngizochaza ngeza la ekhaya, izinto zala ekhaya ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Siyayigaya imithi ngokwehlukana kwayo, siyayenza imithi ngokwehlukana kwayo, kodwa la akusewona umuthi lo, akusewona umuthi ojwayelekile, sekuyinto ephilayo, sekusilwane lesi. Uma ngithi isilwane ngiqonda ukuthi into ongayazi, into ongakwazi ukuyibona futhi ngamehlo wakho, isilwane lesi esila, isilwane esila, isilwane esila. Kudiphenda ekuthenini lesi silwane sikhandele ukwenza ini. Kuney'lwane ezinosetshenziswa ngabantu bezibelethisa abantu, lezi iy'lwane ezinilalayo nani nani, yinto ekhandwa ngendlela efanayo nalezi zinto lezi. Kudiphenda ekuthenini yakhiweleni, yakhiwe kanjani. Okay, ake sibuye size la. For instance, lesi sigubhu lesi, isigubhu senhlahla lesi, isigubhu somcebo, isigubhu esidonsa imali, esidonsa inhlahla, esidonsa izinto ezinhle. Asenza amamiliyoni, asiphalazi imali, akukho mali oqhamuka seyikhona ungayazi ukuthi iqhamukephi. Imali uyayisebenza noma ezinye izinto zibuye zikuthuse ukuthi imali iqhamuke kanjani, kodwa ayikho imilingo. Le nto isebenza ngemfihlakalo. La ngihlanganise iy'lwane ey'thile, ngahlanganisa amakhambi athile enhlahla ukuze ngivuse le nto le. Kahle kahle masuke sikhanda lezi zinto suke sizikhandela imimoya ethandwa yithina, into ekhandwe yithina ngokuthanda kwethu, ngokobuciko benyanga. Inyanga isuke iveza ikhono layo uma isuke yakha lezi zinto lezi. Kuyeke lokho okungasebenzi, ukuyeke futhi lokho okuthiwa kubulala abantu, angikwazi mina ukusuke kwenze kanjani. Ngikhuluma ngento eqondile, into esiyenza thina lapha ekhaya. Mina angizwani-ke namanga nemlingo. La kunesilwane esibalulekile esivusa lezi iy'lwane ezila. Lesi silwane esifakiwe la. Uma uzokhumbula kunezilwane ezikwazi ukuvusa imimoya, ikakhulukazi lesi okuvuswa ngazo otikoloshe laba abanilalayo noma laba abanivalela iy'mpilo zenu. Sisebenzisa ugxamu, uyangena la ugxamu, amafutha wakhe, ithambo lakhe, ikhanda lakhe, inhliziyo yakhe, siyakhona ukuthi siyifake la. Uzosisiza ekuthenini sivuse lolu hlobo lesilwane esifuna ukuluvusa. Bese kuzoba nenyamazane ehamba phambili esisuke siyiphakamisa. Njengoba kuyinto yomcebo, singaphakamisa umkhoma uhambe phambili ngoba umkhoma uyisilwane somcebo, siyakwazi ukuvusa wona umkhoma bese siwufumbathisa amakhubalo enhlahla afana nosifumbatha, afana nonhlahleni, ifana nonhlahla emhlophe, ifana nomabusane. Isuke izophathwa yilo mkhoma ukwazi ukuthi uy'phakamisele lezo nto zisebenze. Siyakwazi futhi ukuthi siphinde sivuse indlulamithi uma ukuthi ufuna ukuphakama njengalesi isigubhu, sivuse indlulamithi la, izinto zokuphakama lezi zokuya phezulu ukuthi ube ngaphezu kwamanye amadoda uma usuke uphakathi kwey'nsizwa. Iphakame le nto yakho ingahlulwa ngamanye amakhubalo njengoba uyibona nje le ndoda ikanje. La into yezitha le, into yezitha le, into ewuvika izitha le, phakathi la kune-okapi, kunezinye iy'nsizi ezibucayi kakhulu engithanda ukuthi ngiyibalule la phakathi kwabantu ngoba asiyakhi isizwe, asingcolisi isizwe. Ezinye zezinto ziyimfihlo yeziko noma ziyimfihlo kamelaphi ngoba nginakho ukwazi ukuthi abanye abantu ababuka leli khasi ababona belaphi. Lolu uphondo lolu, uphondo lokushaya izitha lolu luyavika, lulwa nezitha, kuthakiwe ngokujula. La kuvuswe imamba gogo la. Kuvuswa imamba, kwavuswa inyathi, kwavuswa indlovu, kodwa imamba ehamba phambili la. Ukuze sivuse lolu hlobo njalo madoda, sivuse lolu hlobo lwezilwane,
sidinge ukuthi sithole iy'cubu zazo lezi zilwane. Uma sikhuluma ngey'cubu zazo sikhuluma ngamathambo, sikhuluma ngey'khumba, sikhuluma ngamafutha. So thina njengey'nyanga siyazivusa lezi zilwane ngendlela yethu. Into eyishayo abantu kubezwa bonke abantu bethu bayayikhanda iy'gubhu bashawa ukuvusa la khona imamba khona indlovu umboko wayo nanayi inhlwathi isikhumba sayo. Ngithandela-ke amabala ayo amahle akwazi ukuthi adonse ubunhlahla iphinde ibe namandla okubamba engadedeli. So masuke sithatha lezi cubu zalezi zilwane sisuke sizovusa imimoya yazo nazo futhi sithola amandla obupoki bazo lezi zilwane ngoba kahle kahle into mayisifile sazi ukuthi sipoki, so yizo-ke iy'poki lezi siyazivusa-ke thina siziphilise zisebenze ezweni likamoya. Angeke uze uyibone lento elaphakathi ngoba sekuwumphefumulo engiwukhandile lona, umphefumulo awubonakali. Into elaphakathi angeke uyibone, kuphela kuzobonakala imisebenzi yayo. Into efike idida abantu kakhulu bezithole sebenenkinga lapha esigujini, uze umuntu ethi simjikele isigubhu. One into efuna uyi-understand-e uma siyikhanda lento le, siyikhandela ukuthi yenze ushintsho empilweni yakho. Okay, uma siyikhanda ethi yenze ushintsho empilweni yakho, ushintsho oluhle empilweni yakho osuke ulufuna nawe, right? Lezi zinto zishiyana ngokwamandla azo, cause kukhona okusuke kukanje kunamandla akho nakho ahlukile kunalawa ala, nokula kunamandla ahlukile. So le khathi into yakho yokuphila noma into yakho yokudonsa inamandla kakhulu, ile sikhathi nobungozi bayo buthe ukuba bukhulu, hhayi ubungozi bokuthi mhlambe izojika ibe yisilwane esimbi kanjani njani lento le, no, isuke ivele iyisilwane kwasekuqaleni. But into ofuna uyi-understand ukuthi njengoba iwumphefumulo, umphefumulo uyangcola. Ifika kuwena lento isebenza eyinhle bese iyangcola lento noma wena bese uphula imithetho njengento esiyiphila-ke iyakwazi ukuthi yenze the opposite yalento osuke kade uyicelile ngoba lesikhathi siyinikeza wena sinika amalungelo phezu kwempilo yakho ukuthi yenze ushintsho empilweni yakho. So uma ngabe kukhona okungasahambi kahle kuyona, let's say isingcolile ngoba ukuphelela kwayo amandla kusuke ukuthi ingcolile njengomuntu uma isuke ephila ayibone inhlahla ingasekho kusuke kukhomba ukuthi impilo yakhe isinamathunzi. So nayo lento-ke njengento esuke iphila njengesipoko esuke sisikhandile siyakwazi ukuthi singcole sifune ukuthi sihlanjululwe. Ingakho lento isebenza kahle kubantu abazinyanga. Uma uwumuntu ongeyena inyanga, uwumuntu nje ojwayelekile, lento isuke izokunika inkinga ikakhulukazi uma uwumuntu onovalo ngoba akufuni ukuthi ngikunike lento bese wena uyayisaba. Inkinga yokuqala leyo, ngunika lento uyayisaba wena, usaba ngisho ukukhuluma nayo kodwa uthi ufuna ikusize kunike ukuphila. Ayifanele lento le, iyeke. Ngunike uphondo uyalisaba, so akuyona into yakho leyo. Lento eyabantu aba-understand-a ikhubalo cause la suke sekusuke usuhlala nomphefumulo thizeni okufanele ukuthi u-attend-e ukwazi uku-understand-a. So ukuphatha-ke imiphefumulo akuyinto kanombani. Ingakho-ke abantu bey'thola benenkinga lezi zinto bethi ziyabajikela ngoba lesikhathi singcolile izokwenza into eyi-opposite. Uma ukuthi ibikwenzela inhlahla izokwenzela izinto ezingamabhadi empilweni yakho, uya-understand? Iyona nto engayichaza ngesigubhu cause ayikho into elasta forever. If uyenzile lento le funa hlala u-renew-we so that izoba right. Kodwa nje anyway ayinangozi lento le if u-understand-a cause it's not like yona ibulala iy'ngane zakho but izokhanda igameko ezokwenza ukuthi kushone emndenini noma kufiwe emndenini. Ngani na uyinikeze amalungelo ngaphezu komphefumulo womuntu ngoba uma usuke uyivusa lento bese ufaka igazi uyayinikeza amandla ngoba lapha ezweni likamoya sinama-prize akhona ahlukene. Kunama-prize igazi eliyi-prize enkulu kunawo wonke ama-prize ongawakhokha ezweni likamoya. Kuzoba izinto ezidliwayo kuyizidlo, impuphu, ogoloko, uju, yizo zonke lezi ezinye izinto zine-currency yazo ethe ukuhluka. Kuzoba inyongo ine-currency yayo ethe ukuhluka, izibane zine-currency yazo ethe ukuhluka. So wena the moment ukhanda into yokuphila uvusa umphefumulo uvusa ngesigaba esiphezulu okuyigazi, ungamangali lento uma isisebenza ngokunamandla engangokuba usohluleka nakuyi-handlisha because uyinikeze amandla ngaphezu komuntu. Isinegazi emzimbeni kuyona ephila ngegazi. Angazi noma niya-understand-a. Kulezi zinto ezila mina akukho okusebenza ngegazi engike ngifake igazi la but ziyasebenza lezi zinto lezi. Anginandaba ukuthi omunye umuntu uyithatha kanjani but azilenzi ihaba, awonilaya, angilona imillionaire, anguye umuntu ocebile but
angisokoli since nginalo msebenzi enginawo, nginalezi zinto enginazo angisokoli. Izinto engizikhanda mina lezi angisilandanga somewhere, ngizikhanda mina through ulwazi engiliphiwa amakhehla. Zikhona ezinye induku ey'gayiwe njengala la. Ngiyakwakhela-ke sakhe isigubhu-ke la uma ufuna ngikwakhele. Njengoba ukubona lokhu ithambo lehhashi leli lisiza kakhulu ukuthi likline imimoya emibi, lisuse imimoya emibi, liphinde lenze ukuthi izinto zigijime zibe namandla. Njengoba sisuke sithatha isipoko salo ihhashi, sisuke sifuna amandla kulona ihhashi. So abantu-ke bangadideki. Ngiyakhuluma ngezinto ezivusayo, nazi izinto ezivusayo. La nginonwabu, nginoklamo la undweshe omncane.